Yeah, morning sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila. Asithembe yonke into ihamba kahle lapho nikhona. Imfoka Mkhonzo nibingelela ekseni nje kuyi Sunday 24 May 2026. Yes. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Ake ngamukela onke ama new subscribers to this channel la ku YouTube, ngamukela ama new followers to this channel. Ku TikTok. Ngiyanibonga kakhulu guys. Appreciate it. And ngifisa nje ukusho ukuthi nakulabo ababuka ama video engiwa-uploada la bengaka subscribe, ngiyacela aba subscribe. Awu charge one nix ngokusubscribe, is free of charge. Please do so. Sikhulise le channel yephambili. Ngiyabonga kakhulu. Bafethu ngicela ukusho lokho as an introduction ukuthi I have to declare openly. I have to declare openly ukuthi this channel Mfoka Mkhonza TV and podcast ngizodeclare nje ngokuqondile namhlanje ukuthi udaba lwama foreign nationals ala eSouth Africa illegally. Ngizodeclare ukuthi this channel izokhuluma kakhulu ngalo kuze kuyofika kuma elections ngoNovember. Number 2, ngizodeclare futhi ukuthi this channel engikhuluma ngayo izosupporta yonke into emayelana nokuhlonishwa komthetho wase South Africa nokuenforcewa komthetho wase South Africa ngokuqondene nama illegal foreigners ala eSouth Africa. Ngizosupporta yonke into emayelana nokuenforcewa komthetho wase South Africa. Bese nje ngikugcizelela ukuthi ngithi kafishane ngizothi onke amamashi amayelana nokuthi abantu bokufika foreign nationals abala South Africa ababuyele emakhaya bayolungisa amaphepha abo. Le channel izowasupporta onke amamashi asho njalo. Kwenza kube open zisuka nje. Yiloko kufanele ukulindele kule channel ukuya phambili manje ukuthi ngizoma nawo wonke lama millions of South Africans amashayo njengamanje athi sicela ukuthi wonke umuntu okulelizwe onamaphepha angalungile angekho right abuyele ekhaya ayolungisa lawo maphepha. And if kungenzeki lokho aboshwe loyo muntu ku-apply umthetho wase South Africa. Ngicela nje ukwenza leyo declaratory statement kule channel ukuthi yilokho kuzokwenzeka. Lindela ukuthi le channel izokhuluma kakhulu mayelana nodaba lwama foreign nationals as a priority. Njoba sibheke kuma elections. Not kona kodwa nako konke lokho kuphathelene nama cases afana noPhalaphala nako konke okwenzeka koMadlanga commissions okuphathelene nokuenforcewa komthetho wase South Africa ngendlela eright. So ngizoba clear lapho. Angeke ngibe ngiya le nale. Ngizama ukuncetheza, ngizoba nje straight to the point. In short nje ngisho nje ngithi before ngingena kule video yami namhlanje ngiyayisupporta indaba yokuthi foreign nationals who are undocumented who are here in this country illegally mabahambe. Simple and straightforward. Ngiyabonga kakhulu. Ngena ku video yami namhlanje emayelana nalo loludaba lwama foreign nationals angakalungisa amaphepha.
Ngifisa ukuqala la as a member mina ye-MK Party. Ngimember ye-MK Party, ngisupport i-MK Party, ngisupport i-vision kaMsholozi kule channel. Ngikholelwa ukuthi uMsholozi uthanda iSouth Africa, ngikholelwa ukuthi uMsholozi uthanda ama-South Africans. Ngikholelwa ukuthi uMsholozi ubeka kuqala lelizwe lase-South Africa bese okunye kuyalandela. Yingakho ngiyisupporta kababa uJacob Zuma. Yingakho futhi ngiyisupporta ye-MK Party ngoba ngikholelwa ukuthi ibeka lokho phambili futhi kufanele ibeke iSouth Africa phambili. So ngifisa ukusho ukuthi if kuwukuthi ama-leaders wethu ku-MK Party ayilalele le video njengoba ngikhuluma, it doesn't matter ukuthi ama-leader alapha phezulu, ama-officials, high command noma ngama-leaders kuma-province, kuma-regions, sub-regions, everywhere. If kuwukuthi niyilalele le video, ngicela ukusho lokhu straight ukuthi njengoba sibheke kuma-elections ngoNovember 2026, kubaluleke kakhulu ukuthi singabi sizama to beat around the bush, sizama ukulibalekela noma sili-ignore lo daba lwamamashi enzakala eSouth Africa njengamanje. Angeke kuze kuyisize i-organization yethu i-MK Party ukuthi sibalekele ukudingida lolu daba lwabo kufika. Ngiphinde ngisho ukuthi angeke kuze kuyisize i-MK Party ukuthi ingacaci, ingaphumela obala ukuthi imi ngakuphi ngodaba lwalamamashi enzeka la South Africa njengamanje. Ngikholelwa ukuthi i-MK Party kumele njengamanje isho ukuthi simi nalabo abamashayo njengamanje abathi illegal foreigners must go, or ime ngaphesheya ithi no abaqhubeke bakule country njengamanye ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi i-MK Party i-decide njengamanje, isho ukuthi hayi singapha, kube open nje, singanqeni, sibe open ukuthi sime ngakuphi njengephathi. Kungani ngisho kanjalo? Ingoba at the end of the day iningi lalabantu esibabona bemasha njengamanje yibona laba abayobe bevota nge-4 November kulama election esibheka kuwo. So angeke kuze kuyisize organization ukuthi il-ignore lo daba lolu, because labantu laba esibabonayo abagcwele izitrati njengamanje bemasha uyabona bamasha with confidence, bamasha with passion ne-country yase South Africa, which means bayabelieve strongly ukuthi kumele yenzeke lento abayiyele lapha estradini abayikhulumayo. So if kuwukuthi kune organization or kune political party ezophikisa lento abayishoyo njengoba bemasha, le organization sesingasho sithi automatically izolahlekelwa amavoti alabo abantu esikhuluma ngabo abalapha emamashini. And ku clear lo and straightforward, ngeke uze ukhulume against those people marching on the streets, those masses abavotayo, ukhulume against bona bese expecta ukuthi bazokuvotela kulama election azayo. Ngithi angikwenze nje kube straightforward lo. Futhi ngikusho ukuthi akulona iqiniso ukuthi i-political party ayiwancengile amavoti alabo abantu abamashayo. I-political party ukuze ibe khona futhi ilide kuma-strategic positions in the country, ibe sephalamende, ibe government, ibe yonke indawo, kufanele kube nama-numbers, kube nabantu abaningi abayivotele, aba-enough ukuthi abayivotele ukuthi iyorepresenteka lapha eParliament, iyorepresenteka mhlambe ku-government, kuma-strategic positions of the country. So mangabe uyi-lead uzoqhamuka uthi asibancengile laba abantu abamashayo, asiwancengile namavoti abo, njoba sibabona bengaka nje,
ulindele ukuthi kuzokwenzakalana okhethweni oluzayo. Uma uzama ukuma on the fence ungacaci ukuthi ungapha kulomuzi noma ungapha, wena nje ume kwi-fence, uthi abathini abavoti kulokhetho oluzayo ngawe. Nabo mabafika lapha ku-ballot box badideke ukuthi ivoti lako balifaka beme njengawe phela nabo kufuna manje beme ku-fence ngawe ngoba ucaci ukuthi ume ngakuphi ey'dingweni zabo njengoba beyovota kulokhetho oluzayo. So ngithi angikudlulise lokho, ngiphinde ngikudlulisele nakuwo wonke ama-progressive parties, not just the MK party, but mainly ngikhuluma nge-MK party because I'm a member yayo, ngikholelwa kakhulu kuyo, ikakhulukazi i-leader yayo ubaba uPresident Zuma. So lo daba lolu kufanele silikhulume futhi singagcini ngokulukhuluma ku-actwe, kube clear nje, sibe open as an organization ye-MK party ukuthi thina simi nabamashayo, sithi abala illegal mabahamba. Simple and straightforward. Lokho kuyosisiza kakhulu ukuthi siye lapha kuma-polls ngeyi-4 November abantu ba-clear nge-MK party ukuthi ingakubo noma ingaphesheya. So kufanele kube clear yiloko nje. Ngikholelwa kakhulu ukuthi le video izohamba ifike kuwo wonke ama-officials e-MK party, kakhulu uPresident uZuma nabo bonke abalida i-MK party. So ake ngiqhubeke nevideo yami. La kule video ngifisa ukuzokhuluma ngento engilo ngiyibona ngoba ngiyawalalela ama-debate aqhubekayo la kuma channels amakhulu o-SABC, o-Newsroom Africa, ENCA njalo njalo, lapho ku-invitewa khona ama-guest ukuthi azophawula ngalo lo daba lo lengikhuluma ngalo lwama-foreign nationals namamashi enzeka eSouth Africa. Kukhona into engiyinothayo la, laba abamelele the foreign nationals iningi labo ke mangithatha ukubheka ngiyabona futhi ukuthi la lawa ngama-representatives noma ngabantu abamele ama-foreign nationals abangaphumi eSouth Africa noma who don't originate eSouth Africa. So these guys, they speak passionately, pushing for our government to enforce SA laws against SA citizens. Bengilalele nje nangomunye manje la kwi-interview beyenzeka izolo, befake ibuko sengikhohlwa igama lakhe la, kodwa umelela ama-refugees ngathi nama-asylum seekers la eSouth Africa, abantu ababuya ngaphandle abangama-refugees. Indlela akhuluma ngayo ngepassion uthethisa i-government yase-South Africa ukuthi ay-apply i-law against ama-citizens ase-South Africa. Ukhuluma ngepassion. Why uhulumeni wase-South Africa unga-enforce umthetho kulabantu abamasha against foreign nationals, baphula umthetho and I was like, and then upush i-government yase-South Africa ukuthi icindezele abantu base-South Africa ngenkani ukuthi benze lokho okufunwa i-government, hayi lokho okufiswa yibo. Uyazi ukuthi labantu laba akhuluma ngabo bayavota kule country. Uyazi yini ukuthi lo government akhuluma ngawo athi aka-enforce ama-laws ubekwe yibo laba bantu abamashayo. So ngiyayibuka nje lento ngiyicabanga ngithi kahle kahle zikhiphani la. Because these guys mawungabalalela kahle they fail to use the same passion abanayo to push their own government in their own countries ukuthi ba-enforce their laws in their country, ukuthi avule indlela yokuthi these foreign nationals abala South Africa babuyele ekhaya to rebuild their countries. Ukube nje la kuthiwa sibalalele esikhuluma sizwa ipassion ethi bantu bakithi ake sihambeni eSouth Africa sibuyele ekhaya siyolungisa izwe lethu, izwe lokhokho bethu. Nayi passion esiyifunayo ukuthi
kuhanjwe kiwe back home kuyolungiswa izwe, kuyolwelwa izwe. Yabona le energy abayibonisayo eSouth Africa yokuthi balwele ukuba seSouth Africa ibingaworka very well and successfully kube bebangayisebenzisa in their home country to rebuild their country. Ubani ozolwela izwe labo uma belwela iSouth Africa kangaka? So yiloko nje ngizibuza wona mangilalelela ama-interviews la. Unfortunately ke our own government lesivama ukuyibiza ngeBanana Republic. It seems ku-easy ngegovernment yethu ukuthi ibhende njengobanana vele. Mangabe uthatha ubanana ubhenda kalula. Uyayizwa leyo. So engathi uhulumeni waseSouth Africa ubonakala engathi unendlebe kakhulu, ulalela kakhulu lezikhalo zalabantu ababuya kulamazwe angaphandle than izikhalo zabantu base-South Africa. Iyamangaza ke lento ukuthi iyenzeka kanjani into enjengale. Abantu ba-South Africa bangakubeka lapha bathi ba uhulumeni wethu. Wena masulapha mangabe sebekhala kuwe ukuthi hey wendoda sikubeke lapho ukuthi usenze lokuthi wena uvela uvala indlebe. Awufuni nokubalalela uthi ngithi akwenzeke lokho engikushoyo. Ungumholi onjani mawunjalo? Kodwa ngapha kubantu ababuya ngaphandle uvula indlebe yakho uze uyakuvocalize ngomlomo wakho ukuthi sizonisiza, sinilekelele, sinivikele futhi sizodila nabo bonke laba abangama hooligans, vigilante abalwa nani. Lokhu kukhulume ngomlomo wakho. What exactly is going on? Khona lapho expect ukuthi kuyivote ezayo uvotelwe yibo futhi labantu laba. What's that? Namhlanje bafethu sikhuluma frankly and openly. Akusizi ukuthi silo usifela ngaphakathi. Umuntu manje ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi aveze okungaphakathi kuye. Singanqeni siveze okungaphakathi ukuthi mina njengomfo kaMkhonza, this is how I think things should happen in this country. Kungabi into engifela ngaphakathi, fanele ngiyiveze. Yiloko nje engikushoyo futhi ngiyakumela manje la kule channel ukuthi ngimi nama South Africans amashayo njengamanje. Athi government ubekwe yithi lapho. Therefore expect ukuthi ulalele thina. Futhi asiceli government siyakutshela. Because ubekwe yithi lapho khona. Ama South African avota manje uvota uhulumeni mangabe wenza into ongayilindele noma ongathenjiswanga yona ngesikhathi umvotela. Unelungelo lokuthi umtshele leyo government ukuthi hey awusenzi phela lento engakuvotela yona. So ngiyakutshela ke manje yenza lento engakuvotelela yona. Basho lokho nje babemasha ke lapha manje abantu. Ilungelo labo lelo. So into ke ekhathazayo kimi la ukuthi sekubonakala engazuthi ama foreign nationals manje asebenzisa umthetho wase South Africa. Uyayizwa leyo. Sebasebenzisa umthetho wase South Africa to bully ama South Africans. I don't think that is acceptable. And I don't think South Africans will accept that. And manje ngeke ama South Africans accept ukuthi ugovernment uvume ukuthi uyuzwe ngabantu iningi labo okuthi they are here illegally, ukuthi uhulumeni asebenza imithetho yase South Africa to bully the SA citizens. It cannot be. Ake nje sibe honest, sibe frank ngalento. Uhulumeni wethu eSouth Africa angicabanga ukuthi kufanele uvume ukuthi imithetho yawo enforce ngoba uphushwa ngabantu ababuya ngaphandle kweSouth Africa. Akufanele kube kanjalo because lokho kuzokwenza ukuthi abantu bawubuke ngenye indlela uhulumeni waseSouth Africa. Kube nechaos eSouth Africa. Okuyinto esingayifuni ukuyibona yenzeka. Uyayibona leyo nto. So in short nje sengiconclude la ngifisa ukuthi ngithi inhloso enkulu kule video ukuthi ngifuna ukuthi uhulumeni waseSouth Africa
ake wenze okufunwa ngabantu base South Africa. Ake wenze izinto ezifunwa yilabo abantu abamashayo. Ake ngamabomu nje ake ngilibeke eceleni lo daba lama foreign nationals. Uhulumeni unomkhuba omubi ukuthi abantu babemasha bemashela i-service delivery. Ubagxeke labo bantu. Bafuna izinto abavotela ugovernment ukuthi uzenze. Kodwa mangabe sebeze beyimashela lezo zinto, ugovernment ufuna ukulwa nabo. Usebenzise yona imithetho le ukulwa nabo. Babonile kabantu bangaphandle ukuthi ugovernment wa South Africa in terms of services afunwa abantu mangabe bemasha komasipala, ugovernment uyasebenzisa umthetho ukulwa back nalabantu abamashayo. So the foreign nationals are now using the same thing ukuthi asiphushe ugovernment ngoba sesiwubonile ugovernment wa South Africa ukuthi le mithetho yase South Africa uyayimanipulate ukuze uvune wona ugovernment wenze ukuthi abantu base South Africa bahluleke kule mizamo yabo yokuthi bacindezele ugovernment ukuthi wenze into abayifunayo. It's a pity ke ngoba there are those so-called intellectuals, abantu abafundile eSouth Africa. Okubonakala nabo bane iye kakhulu kubantu ababuya ngaphandle than South Africans. Then you ask yourself ukuthi kahle kahle mangabe sifunda kanti sifundela ini bafethu? Lamajazi esiloko siwagqoka alisiza ngani izwe njengoba nje? Ifundiswa ezikhona eSouth Africa njengamanje. Yini ezicontributor ngayo kuleli izwe ukuthi lilunge? Noma ilama praises nje ukuthi banamajazi bafundile banama PhD enzana isikhathi sokuthi manje wonke umuntu ofundile eSouth Africa azibuza ukuthi le degree enginayo, le masters enginayo, le PhD enginayo, le doctorate enginayo njalo njalo ilisiza ngani izwe? Icontributor kanjani kuleli izwe ukuze size izwe liye phambili? Because angeke size bafethu kube silo sithi sikhuthaza indaba yemfundo kuthiwa kuyofundwa. Kodwa masibathe siyabuka imfundo asiboni abantu abafundile be-active ekutheni kulungiswe lelizwe. Kubonakala abantu abangafundile nabantu abafunde kancane nabantu abangadumile kangako kwezemfundo. Kubonakala kuyibo aba-active kakhulu bezama ukulungisa izwe. Kwenziwa yini lokho? So ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi sike siyibhekisisa, ake siyidebateni, ake siyixoxe le ndaba yokuthi sithini ngale ndaba yabantu abarepresenta ama-foreign nationals abayuza ama-SA laws, imithetho yase South Africa, ukuthi bacindezele ugovernment wase South Africa ukuthi ayuze leyo mthetho against the citizens. Ake sixoxe bafethu, umfoka Mkhonza lo. Siyodibana kuma comments. Ngiyabonga kakhulu. Siphezulu kwalo lo daba nje bangishilo kuyoze kushaya ama elections. And ngikholelwa ukuthi ama party njengamanje al-ignore lo daba lo lwalama mashi. Kufanele acabangisise kahle. Afuna acabangise ngoba mina ngikholelwa ukuthi ila kulele khona ivote eliningi lapha kulama mashi. Umfoka Mkhonza lo, ngiyabonga kakhulu bafethu, sihlangane kuma comments. Thank you so much.